Yabona eGol bafowethu, yabona lo muntu lo engimveza la. Nangi lo uzenzisa lokwazi ingane encane leya. Ingane encane igqokiswe kwekhehla noma igqokiswe kwesala kwazenza umuntu omdala. Ayikhubazekile right. Wena isigebengu wena yo. Angibukeni phela. Qiniso limsulu ukuthi ungakubonanga eGol yokufica ezolweni. Sawubona kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathinda acaba isithombe umqomela amahlaka abanye baqomela imali ethi wazi. Engane zakwethu njengoba ke ubona lapha na ke kwivideo kusabalele ukuthi basebenzisa imizimba noma basebenzisa ingubo zezalukazi ukuze baqola abantu emigwaqweni. Iyona insizwa le ebonakala lapha na esithombeni kanti khona enye ivideo ngiphathela yona umlalelo wami la khona ke beyinikeza yabona ukuthi lento eyenzayo sebeyibonile abanye ba bayinikeza phela abantu imali ngoba bayamsupporta nanokuthi futhi abamazeli lutho okunye. Usizwa kanjani uma ufisa ukuthi umuntu wakho noma isihlobo sakho ngabe siseGol? Ngabe ke sikhona isihlobo sakho esicule idakamezweni? Kukanjani bafethu mangabe kanje? Asibone nayi video ephelele. Umngane nami sengimbona kwesibili, athi ngimuphe nayo imali. Athi ngimuphe Thatha mfowethu, thatha ke ngane yakwethu, thatha mfowethu. Sukuma mfowethu, thatha mfowethu. Thatha. Sukuma sikubone thatha u10 rand. Thatha. Wenzani? Thatha mfowethu, thatha ngane baba. Thatha u10 rand mfowethu. Uzothatha kahle. Sure.